Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bambulunyu, Hlase, Upodlamanza, Bafokazane, Bepodlu, Chwala. Welcome to another exciting episode of Niyate Mpanana, Couple Switching Phones in Tanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers, Sabanta Banum Cholo Pagats, and King Ginger, cream de la cream. For the ones that show, Utelitwai Pagati. Hey yo, Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bible King Mtanami. Another day, another dola, another banger. Shendere bobo, si popo, si. Before you take me to the couple, let me tell you something. Kule winter, bayidlanzana abayongena emgodini wenjabulo. The rest ngizobe ngidefenda la. Ngeke nje nenze the way you pleased. Abantu abaningi mfethu sebeyidalela ngoba bayazi ukuthi amantombazana ayabathanda. Sebejola ngama multiple girlfriends. Bangabe besacabangela nalaba bafana laba okuyintombi yakhe yona yodwa abambelele kuyo. Nibhizi niyabashintsha. Hayi kulokhu. Hayi kule winter. Hayi kule snow. No. No, no, no. No. Machita. No sex this winter. Ngila. Mantombazane. Hayi no malala. Asambe sibangene. Funa ukugqilana nje khona ungeke phephe yona namhlanje. Khona bazolala ekhala. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi Mabuyu Bambulunyu Hlase, Upodlamanza Bafokazane Bepodlu Chwala. Welcome to another exciting episode of Niyate Mpanana, Couple Switching Phones in Tanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumcholo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Iseka mpepeni uvela alfa engakhuluma ngalutho. Namhleka nina uDJ Sbu ehagi ihlahla. Kuyimpilo. Anigelezile sonifaka esigela. Kuyimpilo ukuhaga isihlahla siyakuphefumulela uba muhle. Asamsoba kuqondisa futhi. Qonde nje vele kukhale nje ucwale ngathi. Uyabo? Bacwale. Lengabe le. Hola manje, ungathuki. Zwakala sondela. Uzoze ngithi bakubambe njalo sondelani njani? Siyaphila. Ngicrede mfethu. Mami, sanibona njani? Sure. Mina igama lami nguJinja mfethu. Angicela nize ngapha ngifuna unibuze imibuzo. Sure mfethu igama lami nguJinja mfethu. Shothi mina ngisuka esikoleni yabo. So lapha esigela mfethu sithonyiwe ukuthi sihambe senza ama interviews sibuza abantu awu sister hayi ngeke ngimthathe umuntu wakho. Ngimthatha. Yeah. So ngicela ukubuza ukuthi are you guys dating? Yes. Oh niyathandana. Oh show bike my sister. Nilthanda my brother. Aw ex njayami. Exhibit. Ex singasasho lo othi right. No. Asisho yena. Lo ngasolveki. Exhibit. Ayinye case enzima ke iexhibit ke maningane. So sister, what is it that you love about your ex? Umuntu onothando, uyangirespect. Yebo. Uyangilalela futhi mangikhuluma. Nice one. Wena ex yini oyithanda futhi ngo my sister unothando? Impatho mfowethu engiphatheke kahle yabona nje masikhuluma ngempatho. Sina ke sikhulele ekhaya sikhuliswa ogogo. Sikhula ngempatho. Uphuma ngaphandle ngihlangana nomuntu ofana nentokazi yakithi lena. Sure. Vele ukhuthale mfethu. Nawe mfethu umphethe ngayo lempatho wakhuliswa ngayo. Ukhula kuphi? Ngikhulele eKZN eFryhead esigodini saseIdulini.
Mfowethu ngisanda ukuthi big up to Edulini siyabonga inhlonipho iyavela namanje uXolani uhamba nayo nala igoli usalokho eyibambe ngalo mthetho nje wenhlonipho. Thank you my brother for representer mfowethu. Ya ngikuzwa noma ukhuluma nje mfowethu. So umphethe kahle umamazi. Kakhulu njengoba esho nje kwayena nje angeke ngiyele nalena ngikutshela into engingayazi ngizokutshela nje ngento engiyaziyo nento ayaziyo yena azoyifakaza ngikhona khona impatho nothando ukuhleka ismile ukuzwana umoya wodwa yes one spirit one love one life sisonke nje sisikanje mina naye mtube ngeyakhe wakho lo muntu uqinile namathisele ngeyakhe oh gosh awudala wena ex so wena wesiswami ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle ka ex Akekho. Uthanda no ex kuphela sure 100 ex wena ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle my sister hayi cha lutho uthanda naye kuphela ex kunento engiyenzayo ke mina ekuthiwa loyalty test loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a check ku WhatsApp ku Facebook na ku Instagram mawukuthi lezo zinto ezinywa ayisebenzisa sibheke ukuthi uhlekisana nabo bani same applies to you angithi wena bhuta unankinga ngoba uyazazi vele ukuthi ayikho into errong oyenzayo hayi mina khona khululeka futhi ngiclean ngitho nawe siswaba ngithi awunankinga ngoba vele wena uyazazi ukuthi ayikho into oyenzayo it's about that time awuthi ngene lapha nina waza ngapha sifam waza ngapha hayi ex waza ngapha ngifuna sincike kuloko ya kuloko ngifuna sincike angibule phone yakho indaba siswami uletha ex let's phone indaba mfethu right saphila mfethu ya ngibona ngathi sho sister indaba kanti manje kanti indaba mfethu kanti konke wrong khala manje indaba mfethu walokhu ngisabisa nje ayikho kokuphi emakhaya akho Mpumalanga iliphi side Pitiritifu wena ungakwaZulu ke wena ngoba most ePitiritifu hayi sukusuka Zulu musefra how njalo sihlangene nje kanjalo uyayibona nje hawu ningaba ndawonye nini phela umusefryhead efried kusezantsi ePitiritifu lapha phezulu bandawonye iMpumalanga neKZN awu bava cha yakwazi mina ukukhetha mfethu ngaphiwa muhle siyabonga sikubongela futhi lolu thando lakho oluhle yezwa ya musu kungiqini awu sister mfethu umuntu akanti indaba mfethu hayi bo lutho yazi wenzani uyangibamba ungithi lutho asikho personal akekho personal yabo konke wrong ayikho so qala ngefoni yakho nkabi yami ivule good tango okay sake nake now what's up okay all right mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo ezobe idliwa umuntu wakho. All right, guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Twana Jessica King Ndlovu. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the trenders. Tapa lapho uthi ngiyakuthanda. Awuthi yami mfowethu qhawe lamaqhawe X. Manje amantombazana nawakushayeli sometimes. Yabona nje iqiniso engilenzayo angeke ngithi awangishayeli nani kodwa ngoba vele ngomuntu njengoba ngichazile nje ngithi iqiniso ngizwana nalo nanempatho nje nginto ekhona. Yeah. Angikwazi ukuthi ngamosha lo mntwana. Delete lapho type uthi I miss you ufake yathi ebomvu. Ngiyakuzwa ukwazi ukumosha. Nawe kuzomela uqhubeke ngale yompatho. Yeah. Ngiyakuzwa. Isho bangishela bhuti ngeke ngihlangane no vela wena. Good. Okay, delete lapho type uthi sex. Yeah. Unakuyicela sex kuwena? Okay. Hayi. Ngishisa kakhulu. Vela wena. Delete lapho ufake le emoji ebrenjolo, emoji ebenches, emoji lamanza qhwa. Bese besilandelene ne backup. Mabefika babona welcome bayasaba. Vela mina. Type uthi money. Hawu ngalagatha. Njani. Ayifocus iningi kulompembu. Nisa baphela. Uqondana nje yonke. Vela mina nosiswakhe. Vela mina nosiswakhe.
Hayibo. Ne? Uyadlala Facebook? Ngidlala Facebook kodwa ngisengawukhipha lapha efonini. Awunawo? Anginawo. Yini onayo la? Instagram kodwa angigcilile kakhulu kuwona. Asiye kodwa sibone nathi ukuthi ngempela uqhilile. Nayi. Yeah. Type uthi I love you. Fake yathi ebomvu. Might no results ongitshela. Akasebenzisi kakhulu nabantu. Samnika ifoni yakhe. Boring. Uyabhora ngathi ifoni yomfundisi ithathe. Umshumayeli umpapatisi mhlambe noma umbishop. Le tese ngishisa kangaka ngikhonya ngiyakhonza ukukhonza ngiyakhona. Yeah, cause ngempela mfethu ifoni yakhe iclean ngathi yahamba yayohlambuluka yathi yona ifuna ukushintsha. Ngiyakhonza. Iyakhonza futhi lenkonzweni. Anungwakithi wena? Yeah. Khona into ofuna ukusho? Ayikho. Ivule ke. Ulelefoni. Iziyahleka. Ithi ivuleka ibihleka le phone. Awusuka nini madoda? Awu ngalahatha. Hayi no WhatsApp. Ngatatazeli yazi. Mase ngithi uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amadoda la ungitshela ngoba yibo abantu eshuthi bazobe behlupha umuntu wakhe yabo. Okay. Kodwa kabekho. Bengisho ukuthi mawuthi kuyenzeka. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type that Sean this. Type lapho I love you. Yini? Khona into ofuna ukisho? Ayikho. Sure ngiyabona. Livela ama message wami igama lami. Igama lakho le? Sure. Type uthi I miss you. Ufake iheart red. Bakushayele nosisi wami nje umuhle nje umuhle phela. Angishela. Wena uthini? Ngithi umuntu. Epitiritif. Vele uma oledi la nami futhi. Delete lapha uthi sex. Mfethu. Na ubhekisise phela umuntu lokujaha ukumceba la kumina. Khona ngempela ne? Ngiyakuphaphela nje mina. Ngiyasukela yazi yasiphazamisa. Ayikho lutho futhi yimi namanje. Type uthi money, delete lapha mangekho money. Okay. Confidence engaka. Baby girl. Yini. Nix. Sure futhi na yimi futhi. Mfethu type lapha uthi come outside. Sibone at least mhlambe uthi kambani mfethu so right. Ngempela uyabaqopha wena abakushiya uyabanqaba vele. Ngiyamanqaba nomuntu angithi mina. Umuntu oyi1 Eish. Uthi kunento engingayiboni kahle. Ngicela igama. Outside. Okay. Come outside. Yazi akukhulunywa inamba isave wami. Kodwa mangichecka le profile lapha kuloko background bhalwe Sanel akumini uSanel. Akwena Sanel uthi uthiwa bona kuthiwa I will come later when Xolani is gone. Uba uSanele sisi ngikubuza nami ngikuyibuzela nje kwelami side ngoba phela njengoba ungasabizwa ngobaby usubizwa ngegama kuthiwa wena Xolani is gone. Sanele. Ba uSanele. Ngingalami. Nenzani? Sinzilutho. Pho why uya kuyena later? Hawu bayafuna ngimsize. Ngami. Nezinye izinto sifunda sonke. Sashamkhuluma iqiniso phela mfethu. Uthe uyamthanda mfethu uXolani but manje uSanele yena. Usanele ufika kanjani la ifonini? Uqhamuka ungabaleka ngeke kushaya. Angikufundisanga ukushaya. Ngangenza iphutha nangalela ngiyaxolisa futhi. Musu ukubala. Oh akombamba ngejabjab uzali. Yebo kwaba iphutha futhi kwaba iphutha. Ngicela ukubuza sisi uSanele. Yeah ubani. Ngithanda. Khuluma nami ungangibaleke. Ngiqaleni ukuba bangazi abangani bakho bonke ngiyabazi mina. Waza ngapha. Abangani bakho bonke ngiyabazi. Waza ngapha kudlula izingane izothuka. Bonke abangani bami kanti bona inkinga yakho. Okay sisi wami musa ukuthi yini inkinga yakho uyakubuza ukuthi ubani uSanele wena wenziwa yini uthi kuSanele uzoza kuye uSanele later mase ehambile uXolani. Nami ngiyasho ukuthi bengiyomsiza. Ngani? Siza ngani? Njoba kubanda umncedisa ngamakhaza. Yeah injalo ngamakhaza umncedisa ngamakhaza futhi ngamakhaza umncedisa ngamakhaza. Woza la. Woza lana. Khuluma. Uthi umsiza ngani uSanele? Ngiqale nini futhi ukusuka? Ngayizwa mina lento okhuluma ngayo. Ngiqale nini lento yakho noSanele kumsiza?
Butiza. Iqale nini? Ngiphethe kahle ngifebele. Ya, uyakufebela, ya. Uqale nini? Ungakhulumi Khuluma. Phendulela. Awuphenduli. Khuluma. Mani. Last month. So uqale ngiqala ukusizana last month. At least ke sister njengoba benilokhu nisizana benisebenzisa icondom. Kusho bani sisilalile? Angazi ke. Yabo shuthi icondom abayisebenzisi bra wami. Yabo wena uthando. Yabo? Ngikungibonisa isiphoko ngihlanyisa. Yabo? Yabo? Hlanyisa lengane. Yabo? Sephiza le phone Hey, wena. Uthengwe mina le phone lena. Awutham. Awutham ngiyayifuna ke leyo phone. Le phone le lengane le yangi. Malini? Lethi phone. Uthenga malini? Wesisi ngizovela ngecela. Ngizokubophisa. Hawu. Indaba. Wenzelani? Ngibuya kude nawe kanjena sisuka kude le ekhaya uzongijithela la igoli uzongenzela izinto enjena lana. Indaba. Nosanele. Indaba. Nosanele. Awuniki imali enough. Awuniki imali enough. Usukhuluma ngendaba yemali. Imali ujwayela kabi bra wami. Khuluma ngendaba yemali. Yehlisa umoya. Wena lana ufanele niyasiza. Engaza kubophisa mfethu endaba yenjalo abayisebenzisa nane condom. Angaza kubophisa yeke lengane kujwayela kabi mfethu. Yehlisa umoya. Yabona. Indaba wena udlala ngoma ibrother kanje. Wawudlala ngoqolo. Ngicela nginike phone yami mfethu ifone. Inkinga ngesikwazi kuzomela ukuthi uyilande wena mfethu kubo. Kahle njengoba umphe ngesihle kuzomela futhi niphinde nibuyiselane ngesihle ngoba mina angikho kwi position. Naqiniso ngithembe kangaka Butiza ngicela. Indaba wena wenza my brother Slim. Wenzeni? Akanginiki imali, akanginiki isikhathi. Uhlezi angaprioritize abangani bakhe. But uyakuthanda lo muntu akakuchitheli. So nibona kungcono ukuthi umchitha. Ngithanda kangaka le ntwana le izongenza kanjena egoli lana. Ungahlangananga nawe lana uzojika solana. Awunalo iqiniso mfana. Awunalo iqiniso. Ya mfethu hayi no vele uyihambele mfethu ngoba uyoze ube nenkinga amaphoyisa vele uyihambe. Manje indaba yefone yami phela angikwazi. Ifoni yakho uzoyilanda kuye mfethu ngendlela yakhe usuwehlisile umoya. Ehlisa umoya bra muza kubophise lo muntu. Amantombazane uza kufaka ejele mfethu. Akagcwala. Usuka kude nalengane mfethu. Akagcwala lo akagcwala. Jwayela kabi uzobukisa ngawe futhi usefuna nanokuthi ugoli mfethu ubukisa ngami kogoli mfethu awulethe ifone yami wena. Hayi miyeke zalo hamba naye welcome miyeke because miyeke mfethu koJozi mfethu nisuka kude Vryheid to Piet Retief to Jozi ukuthi akwenza islima ikujwayela lengane hey shilo ngathi bayidlanzana bazoququda eyazomjwayela mfethu hlungu lento take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.